Yiwo lo mfanekiso wevidiyo osabalale ezinkundleni zokuxhumana utshengisa owesifazane oneminyaka engama-26 ubudala eshaya ingane yakhe eneminyaka emi-3 ubudala. Inhlangano engenzi nzuzo esiza umphakathi kule ndawo ithi lesigameko sikhombisa ukuthi omama basebancane abafundisekile ngamalungelo abantwana nokuthi-ke kuyicala ukushaya ingane. Young parents, especially the young parents, are a little bit educated about incidents and they think it's a normal thing to hit or abuse your children like this, you understand? And we as fathers, we need to stand up and protect our children. Umsolwa uzobuyela enkantolo yemantshi yaseGqeberha ngoLwesihlanu elizayo, kanti umbuso uthi kungenzeka kwengezwe amacala njengoba uphenyo lusaqhubeka. Kulandela lesigameko, lo mfanyana oneminyaka emi-3 ubudala usagcinwe ekhaya lezingane, kanti ezinye izingane ezimbili zalona wesifazane sezihlaliswe esihlotsheni.